Ngibingelele bantwana benkosi. Sibonge uNkulunkulu omkhulu wasekuphakameni. Sisesikhathini lapho sikhumbula khona impilo yenkosi enkulu engumnikazi walokhu kuhamba kwamaNazaretha. Inkosi uLangaphuma Sikothe nabolothayo liyabahangula. Bantwana benkosi, inkosi enkulu le ehole ibandla ukwedlula bonke abaholi abakhona emlandweni wobuNazaretha, ekufaka phakathi ngisho umqalo wendlela uqobo lwakhe. Ihole ibandla iminyaka engaphezulu kwama40. Ifundisa amaNazaretha ngezindlela zokukhonza uNkulunkulu. Manje kubalulekile ukuthi masikhumbula ke sibuke emuva siqhathanise nephambili ukuthi kungabe kusekuyo indlela esihamba ngayo le asifundisa yona yokuthi owethu umsebenzi ukusebenzela ikhaya laphakade eliyikhaya lokuphila ongenamkhawulo. Namhlanje ke angiqondile ukukhuluma ngesikhumbuzo senkosi, kodwa ngiqonde ukukhuluma ngezimfundiso zobuNazaretha. Kunento ewukhubazayo umoya wami. Ewukhubazayo umoya wami njengomuntu ongumNazaretha. UbuNazaretha ngabuncelebeleni angibufuniseli. Akukho into engibuqhathanisa nayo ngoba yibo nje engibaziyo, angikwazi okunye. Uma sekukhona enye into ekhulunywayo ngobuNazaretha ngiye ngibone ukuthi lokhu-ke akikho lokhu esafundiswa khona thina. Kukhona i-trend ekhona la emaNazaretheni, ikakhulukazi njengoba sekwaba no-TikTok nama-social media onke nje akhona. Kunento esiveza engathi amaNazaretha ayizazi zamasiko esintu. AmaNazaretha asephenduke abama-custodians nama-experts ezintweni ey'thinta amasiko abantu. Usuzwa ey'nkonzweni uma kushunyayelwa into ephambili, kushunyayelwa iy'ndaba zamasiko abantu, nemisamo ukuthi ilungiswa kanjani. Yonke nje leyo nto encike lapho isiphenduke yayiyona nkolo noma isiphenduke yayiyona nkonzo yobuNazaretha. Angazi bantwana benkosi ukuthi kungabe leyo nto leyo yiyo yini esayifundiswa uShembe. Le nto ingikhumbuze incwadi kaMarko 7 iqala kuvesi 6. Ngiqale kuvesi 6, yona iqala ngaphambili kwalokho. La khona uJesu econfrontwa noma ebuzwa abaFarisi ukuthi kungani abafundi bakhe bedla bengaziwashile izandla. Kanti kwakusho ukuthi nesiko mhlambe kwa-Israyeli elalithi mawuzodla waqala ugeza izandla. Useyaphendula uJesu ukuthi nina senihamba ngokwemithetho yabantu noma yemithetho yenu, senilahla umthetho kaNkulunkulu. Umthetho kaNkulunkulu ushaya indiva, kodwa okuphambili senikuphusha, seniphusha imithetho yenu noma imithetho yabantu noma iy'mfundiso zabantu. Angikhoti verbatim kodwa ungayifundela nawe kuMarko 7. Ikhuluma ngalokho. Ukushiya umthetho kaNkulunkulu
uthathe imithetho yabantu, okuyilento esiyenzeka kumaNazaretha. AmaNazaretha afundisiwe ukuthi awunayo omunye uNkulunkulu ngaphandle kukaJehova, uNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba. Shembe usifundisa kanjalo uma efundisa umthandazo wesabatha, ibandla elikhulu kamenzi wezulu nomhlaba, uthi mesabeni Jehova nigcine imithetho yakhe anilobele yona ngoMose. Uzathi uma ningayigcini imiyalo yakhe akawunahlisela izibusiso. Nemthandazo yenu ngeke aze ayiphendule uma ningayilalela imithetho yakhe niyigcine. Akasho lutho uShembe ngendaba yamasiko. Akasho lutho. Khuluma ngendaba yokugcina imiyalo kaNkulunkulu. Akukho uShembe akufundisa ngendaba yamasiko ukuthi amasiko agcinwa kanjani. Ngoba wayengeyo i-expert emasikweni, kodwa waye-expert endabeni yomthetho kaNkulunkulu. uShembe wasifundisa ukuthi umthetho ophikisana nomthetho kaNkulunkulu, isiko eliphindikisana nomthetho kaNkulunkulu, lelo siko asolenqaba, asolichitha, singalenzi noma ngabe kuthiwa yisiko labantu, singalenzi oluphikisana nomthetho kaNkulunkulu. Njengoba nje singabugayi utshwala emizini yethu, ingoba uShembe wasifundisa ukuthi umNazaretha uyazihlukanisa notshwala. So lelo siko uma kuyisiko ukugaya utshwala emzini yakho, emzini wakho uma ngabe unomcimbi owenzayo, lokho kuwumfundiso yobuNazaretha ephikisanayo nesiko lwabantu. Okuthi uma kukhona isiko ngapha, kukhona umthetho kaNkulunkulu ngapha, kushayisana, thina sothatha lokhuzana umthetho kaNkulunkulu. Amakhaya wasifundisa ukuthi asowakha ngobuNazaretha, ukuthi athini ama-dictates noma ithini inqubo yomthetho wobuNazaretha ekwakhiweni kwekhaya. Hhayi ukuthi lithini isiko. Hhayi ukuthi lithini isiko. Silalela ukuthi uthini umthetho wobuNazaretha ngokwakhiwa kwekhaya lomuzi owumNazaretha. Ngoba ebuNazaretheni into ephambili ubungcwele. Uma ngabe isiko liphambana nobungcwele, lelo siko thina akasivumelekile ukulenza. Manje kuye kungikhathaze njalo uma ubona umuntu owumNazaretha noma ubona umuntu ekubona ukuthi uwumNazaretha ebese kubuza ngezinto zamasiko. Nganga-approach-wa omunye nje erenki ebona ukuthi ngumNazaretha, ngoba phela uphawu lobuNazaretha kufanele lubonakale kumuntu. Kungazi umuntu aza kubuza ukuthi uwumNazaretha, libone uphawu kuwena ukuthi uwumNazaretha. Usengixoxela nje ngenye indaba yasekhaya kubo ukuthi angayilungisa kanjani, kwenzekani, khona owenza umsebenzi endaweni e-wrong, kanjani. Leyo nto angayilungisa kanjani. Mawuse kubuza kumina as if nguchwepheshe mina wamasiko, ngoba ebona ngiwumNazaretha. Into okufanele ngimyalele ngayo lowo muntu mina ukuthi akaye kuShembe ayokhuluma leyo nto, ayobika leyo nto kuShembe. Kodwa manje ulindele ukuthi mina ngimtshele ukuthi akahlabe imbuzi enjani noma ahlabe imbuzi ey'ngaki ukuze akwazi ukulungisa leyo nto, okungeyinto uShembe asifundisa yona. Asikwazi. Kuyafana nalento yabantu abanemimoya bezangoma. Uyazi abantu abayizangoma ngisho ngabe mncane kanjani, uye besaziwa njengokuthi yena uwuchwepheshe wamasiko. Uthola ukuthi umuntu usenza into thina esikhule singayazi ukuthi yenziwa, ethi ngoba kanjani, ngoba nakho usenemoya. Leyo moya kanti imfundisa amasiko abantu yini? Ngoba isiko lifunda kubantu abadala ukuthi isiko lenziwa kanjani. Manje namaNazaretha asengene kulowo mshungu ukuthi uma uwumNazaretha nje kwazi ukuthi wena usazisa amasiko. Akunjalo ebuNazaretheni. UbuNazaretha nje namasiko abuhlangani. Asisho ukuthi amasiko asuwenzi, kodwa sithi amasiko aphambana nomyalo kaNkulunkulu thina asivumelekile ukwenza. Asivumelekile ukugcina amasiko angahambisani nendlela kaNkulunkulu.
Kunezinto uShembe azishintsha ezazingamasiko. Wathi bantu abami uNkulunkulu leli siko akalifuni liyekeni. Liyekeni leli siko uNkulunkulu akalifuni. Njenganje ukugcaba umNazarethe nje umntwana owumNazarethe noma ngabe kuyagcwatshwa esibongweni sakhe uma ezalwe umntwana engumNazarethe akavumelekile ukugcaba because umthetho kaNkulunkulu awuvumi ukuthi uzisike umzimba wakho. Ingakho uShembe nabantu bangubane wathi abangamaNazaretha avumelekile ukuthi banquma umunwe. Abavumelile banquma umunwe. Iyodwa into avumelekile kuShembe ukuthi siyenze ile yokusoka. Ngoba ukusoka kuyinto kaNkulunkulu. Kuphawu oluthile uNkulunkulu alibeka kumuntu ogcina into ethile. Hayi indaba amasiko. Amasiko nathi asiwazi njengamaNazaretha. Bakhona abanikazi bamasiko ama-culturalist. Not ama-mediums izangoma nani nani kodwa ama-culturalist okuyibona abanika umsebenzi wokuthi bagcina amasiko. Manje-ke kubalulekile kumuntu ongumNazaretha ukuthi akwazi ukuzehlukanisa, akwazi ukwehlukanisa phakathi kwento kaNkulunkulu nento yabantu. Ngoba manje mase beshumayela la abashumayela abantu bakhulume kamnandi kube mnandi kubantu. Bese kube ngathi manje iyona mfundiso kaShembe leyo noma iyona nkolo yobuNazaretha. Ukuthi uma umNazarethe ugcina leli siko, ugcina amasiko kanje kanje cha. Thina safundisa ukuthi siyazehlukanisa. Siyazehlukanisa nezinto ezenziwa ngabantu eziphikisana nokukholwa. Ingakho uShembe wayethe kufanele kwenziwe inkonzo kaMahlukanandlela uma uthatha ubuNazaretha. Thina-ke esazalelwa kubona ubuNazaretha asinayo inkinga yaMahlukanandlela ngoba vele sazalwa sihlukanisile. So manje-ke ilento engisho ukuthi siyacela ukuthi abantu abayizazi zamasiko noma abantu abathanda amasiko labuNazaretha bangakuxubi noShembe. Bangabuxubi nobuNazaretha. Ukuthi nje kwakuba nendlu yangenhla yabantu abadala kunaba nendlu yangezansi yabantu abancane asingeni lapho thina njengamaNazaretha. AmaNazaretha abanendlu yokwenza umthandazo. Indlu yokwenzela umthandazo iyona ndlu okufanele sithi-ke senza kule yandlu umthandazo, hhayi ukuthi le yandlu kunendlu yakwagogo, kunendlu kakhokho, kunendlu kamkhulu, kunendlu kababa. Asiyazi leyo nto njengamaNazaretha. Asikwazi lokho. Into zabantu lezi engahlangene nokukholwa. Akusho uma usukholwa kufanele ugcine lezo zinto. Kufanele uma usukholwa ugcine izinto zikaNkulunkulu. Ngoba lamasiko afundiswayo amasiko esiZulu. Ibandla lamaNazaretha akili ibanga lidlala amaZulu, ibandla lazo zonke izizwe. Manje-ke uma ngabe wena usuzositshela ngenkolo yobuZulu uyasedusa, usenza sibe yibandla eliqondene nendlu ethize. Kanti uShembe wayezele, ingakho uShembe wasuka eLesotho, esuka elokhuzeni eFree State la kukhulunywa khona isiSuthu. Ingoba uNkulunkulu wenzela ukuthi akwazi ukuthi axhumane nabeSuthu ngoba akazi ukuba centralized kuthiwa inkonzo yabantu bakwaZulu. Ngoba ubuNazaretha akibo bakwaZulu. UbuNazaretha bawo wonke umntwana kaNkulunkulu. Umuntu nje ofuna ukuba umntwana kaNkulunkulu ulindele ukuthi agcine imiyalo yobuNazaretha. Manje-ke ngithi angiphawule lento ukuthi iyangikhathaza lento yokuthi ngishabe emoya, le moya uNkulunkulu ayalayo yobungoma. Bathi kufuneka baye kuphakama baye ebuhleni noma baye eNazaretha ukuze bayokhuphula imimoya yabo. Thina sasazi ukuthi uma ngabe umuntu ethatha umoya eba nomoya wobungoma uyama esontweni enza izinto zakhe zobungoma ayiqede ahlambuluke lapho bese livala lelo lokhuzana lelo dlozi alitshetheni sengumNazaretha
abuye ahlambuluke engene esontweni ahlukane nobunyanga bakhe noma nobungoma bakhe ngoba abuvumelekile la ebandleni. Noma ngabe uzalwe nabo ebandleni sazi ukuthi umoya wobungoma umoya wamadimoni. Sazi ukuthi umoya wamadimoni. Manje-ke kodwa manje sekukhona buyashunyayelwa njengento okufanele umuntu ayiphathe ngendlela ethi ushembe ngeke wephuca isinkwa sakho. Idimoni manje ikunika isinkwa kufanele lelo dimoni ulipraise. No ukwazi ukwenza njalo uma umNazaretha wangempela. UbuNazaretha abuyivumi leyo nto. So-ke bengakuhle ukuthi sikwazi ukuhlukanisa phakathi kwento engankulunkulu nezinto zabantu. Singakubhanqi masishumayela sishumayele ngezinto zikaNkulunkulu, hayi ngezinto zabantu. Izinto zabantu ikhulunywe la okukhulunywa khona ngezinto zabantu, hayi endaweni kaNkulunkulu. Endaweni kaNkulunkulu sikhuluma ukuthi uNkulunkulu ufunani kumuntu. Hayi indaba yemsamo namasiko. Manje-ke bengifisa ukuthi sikwazi abantwana benkosi ukuthi simsize uShembe, simsize uNkulunkulu ekuthenini simvikele emimoyeni le ayalayo ngesikhathi esephezu kwentaba yomhlangano. Bengifisa-ke ukuthi mhlampe ngikhulume lokho namhlanje. Inkosi inibusise. Amen.